Mangibingelele one more time. Mangaphane kunomuntu wakini one-stroke, kunomuntu wakini one-stroke, noma unenkinga yokuphazamiseka emqondweni, mhlambe une-brain tumor, nayi impande engikunikeza yona imvelo. Thatha ubhici nje, ulukhe nje random, luyahlaba ke, usike kahle ulupheke ngamanzi angango-2 litha. U2 litha makawuphuze u3 days uphele, phuza into engangemagi ekuseni, into engangemagi ntambama. Uma kuwuthi une-stroke noma une-brain tumor, uyokwazi ukuthi asizakale, aphile, abe right. Nimphekela lokhu akuphuze nje at least for a month, until azabe right umuntu, nibone improvement emzimbeni noma empilweni yakhe. Qinisekisani ukuthi njalo after 3 days nimenzele okusha, after 3 days nimenzele okusha. Ningafaki ama-preservatives ukuthi into niyi-preserve ukuthi mayihlala isikhathi eside. Makube uwona nje ubhici lolu, aliphuze until i-stroke isize sibe normal noma i-brain tumor izibe normal, azabe right, akwazi ukuthi aphile isimo sakhe sibe right. Uyakuphuza kuphela, akubabi, akunama-side effect. Manikupheke kahle nje, namphekela kahle lona ukuphuza, lwana ekuphuza, yothi phela inyanga or 2 uyobe seqala ukuba right, esewubona umehluko, esephila umuntu. Makube kuhle-ke, makube mhlophe, makukhanye wesihlabathi zolwandle. Siyathokoza. Makuthi uyadinga ukuthi ngikusize noma usondele sibonane ku-083 9471 856, 083 9471 856. Sherani-ke amavidiyo, siyabonga.